Okuthile mayelana nokuphuphuma kwezisu ku-trimester yokuqala. Manje, iningi lokuphuphuma kwezisu kwikota yokuqala yokukhulelwa okungama-80 kuya kuma-90 kwazo kubangelwa izinkinga zangaphakathi noma izinkinga zama-chromosome empungwini. Lokho kuyinto esingeke sikwazi ukuyivimbela ngempela. Ngakho-ke, abesifazane bekhasulwa yilokho bethi, niyazi, zikhona yini izinto abebengazenza, abangazenzanga, noma kukhona yini imithi abebengayithatha ukuvimbela lokho kuphuphuma kwesisu ku-1st trimester. Kuyinto into okufanele abantu besifazane bayinqobe. Ngakho-ke, akulona iphutha labo ukuthi ukuphuphuma kwesisu kwe-trimester yokuqala kwenzeke. Okuthile, kukhona abakudlile, baye bawele kwabanye inhloso yohambo, basebenze kakhulu. Lokho akuyona imbangela ejwayelekile yokuphuphuma kwezisu. 80 kuya kwangama-90 awo abangelwa iziphambeko zangaphakathi zesisu ezingeke zikwazi ukuvikelwa ngempela. Yebo, kukhona izizathu ezithile zokuphuphuma kwezisu ezingatholakala futhi ezingavinjelwa. Lokho kufanele kuhlolwe futhi kucatshangelwe. Ngakho-ke, uma ukuphuphuma kwezisu kwenzeka, ungazisoli wena noma umnakekeli wakho. Ngalokho,